Nje uyasibona ukuthi sabantwana abanganaNkulunkulu, yabo. Shuthi a-absorbe leyo ndawo-ke, ayibone, mase eyasho ukuthi no, angikuthandi la ohlala khona, ngizocela ukukuzamela mina indawo ozohlala kuyona. So and ngibona ukuthi la there's no way out ukuthi, cause kwaku Friday, Saturday, Sunday, ngileyo nto mingize esontweni ngizobuyisela eceleni, yabo. It's like manje ngeke besakhonza mina nginga confess. Very good. Sanibingelela bafowethu egameni lika Jesu. Thank you so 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 much. Wesilo wakaDlamini. Akekho omunye ST wakaDlamini sengahlangana naye. Uyena lona kuphela engisamaziyo okwamanje. Okwamanje. So yes, siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so very much. Yes, without any waste of time, today I'm joined by uMendi esinaye la, who is here for the very first time namhlanje. Yazi ngithola isimanga, lo mzalwane uthola inamba yami kumfowethu uShabangu, efuna umuntu ongapha eThekwini, kanti ngiza khona ngapha eThekwini the following day. Uthola inamba yami ngayizolo, kanti ngiza eThekwini ngelanga elilandelayo. So namhlanje unathi ke lapha namhlanje. Sibonge kakhulu. Angithathe lithuba ngibingelele lentokazi, nkosazana. Yebo, sanibona bhuti. Uyaphila? Ngiyaphila. Nazo ya nakho. Yebo. Ngenzela ukuthi bakwazi ukuzwa kahle lapha emakhaya, uzwakale kahle, uzosiconfirmela nobafo laphana if uzwakala kahle kakhulu. Usinikeze introduction yakho namhlanje wale nkosazana esinayo lapha esivakashela. Oh, nguMendi wakaBless isibongo. Ngisuka ngokhona la eThekwini, ngisuka elokishini iMlazi. Yeah. Mendi waseMlazi. Usuka phi uMlazi? Kuphi uMlazi? UMlazi, ngeke ngihlale eMlazi. Ngisuka ka J. Usuka ka J? Section J, yes. Oh, mina bengihlala eMlazi, bengihlala kune section lapha, kodwa bayibiza section ya 17 T kwa T. Oh yeah, eMpohlweni. By the way ke, yes, nami ngiseseyimpohlo. Oh, amen. Lapha S70 kale kuthiwa ise-70, kuthiwa kwa T mabesho wena, kodwa ke okusala thina sikwazi ukuthi sazi ukuthi ise-17. So siyabonga kakhulu uMlazi, siyabonga kakhulu. Besithenga lapha kwaMnyandu, uMnyandu Mall, siya lapha eMangosuthu eduzane. Yes, siyabonga kakhulu sisi wami. Thank you so much. Amen. It's an honor. Thank you so much. Ngicela ukuthi ukhululeke. No, I'm Njengoba okay. usufike lapha ke, ufike kwi, it's a Christian platform, ufike kwi platform yabazalwane la khona esuke sithinta yonke into esuke iphathelene nomzalwane, yonke into ephathelene nomphakathi, into ephathelene nomuntu, even umuntu nje uqobo. We host people who come here abawusiza ebantwini. We also host people who are also advocating izinto ezihlukahlukene ezinhle. We also host people okuba ukuthi umuntu uye okwi-position yokufuna usizo. So it is never masuke sihost umuntu la, akekho umuntu osuke uthola ukuthi uhosteke for no reason. Umuntu osuke ehosteke la usuke ehosteke ngokwesizathu esifaneleyo. And yes, I'm acknowledging wonke ama viewers wonke asibukelayo emakhaya. Thank you so much, saints, in the name of Jesus Christ. By the way, let me take this opportunity ke, we pray and then we go straight to our today's chat, ngokumkholwa uNkulunkulu ba uzosihola ngendlela azosihola ngayo namhlanje. Heavenly Father, we thank you in the name of Jesus Christ. Your grace, it is so powerful. Your love, it is so powerful. It is so deep that we can doubt you. In the name of Jesus Christ. Heavenly Father, we thank you. In the name of Jesus Christ. We even pray for our guest here. In the name of Jesus Christ. We silence each and every spirit that may be so disturbing into her testimony, into her message, name of in the mighty name of Jesus Christ. We neutralize each and everything, oh God, that may be problematic in the spiritual realm, in the mighty name of Jesus Christ. As she's here, I pray, oh God, that you give her courage, you give her wisdom to articulate in the name of Jesus Christ, Lord, I pray. Amen. Amen. Dadewethu, ngaphandle kokumosha isikhathi, angithathe leli thuba ngivele ngiphose kuyizintambo, kusho njalo ngesiZulu. Yebo, amen. Ngiphose kuyizintambo, sizwe uba usisi sinaye lapha namhlanje, yini lena eyenze kangaka uba ufise ukusixhuma? Ameni, ngibingelele kuma viewers ekhaya. Nje ngiqale ngokuthi ngikubonge, but Sis. nga nje ngomsebenzi wenu. Amen. Nje this podcast nje ingenze ngathi come out to ishare le nje ebengiyizinze kuyona for so long. Amen. So yeah, uMendi, as ngishilo before, ngisuke eMlazi. Yeah, ngumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe egameni lika Jesu. I think indaba yami ngizoyiqala lapho where ngifumana uJesu. So before I got saved, ngingasho ukuthi ngenxa yempilo, ngenxa yobunzima ebengikubonile as from ukuzalwa kwami, ngikhula kwami, I ended up like bengingamthanda uNkulunkulu, bengingamfuni in a way ukuthi I was making it known. Bengiku-expressa lokho verbally, yabo. Mengibona like on Sunday, mengibona umuntu esontweni, ngizomdelela, yabo, ngizomdelela, and I didn't care umncane, umdala nje. Yeah, benganayo nje inhlonipho. Ngokuthi bengiyibuza ukuthi if ekhona engithanda, why did I have to go through kuzona zonke lezi zinto engidlule kuzona, ne, until this Friday, 2011. I was 21 years old ngaleso sikhathi. Shuthi ngani ngisakhumbula, bekukhona oCell C la bokufonisa. Yeah, so nganginomngane ofonisayo, osebenza lapho. So uma ngiqeda into engiyenza endlini, besiqala khona nje, sihlale nje kulo content cause ingasemgaqweni, sibingelela abantu, mina ngidelele ke ku Sunday nje. Yeah, so it happened, angazi kwenzakalani, angazi kwenzakalani, but I felt hungry. Ngalamba, ngalamba ngendlela imbobo ngize esisini, and then ngavalelisa kubona abangani bami ukuthi, "No guys, ngendlini mina ngilambile." Mfundisi, into now into engayisho, I was hypnotized by izulu, because from ngisuka e-container lengishoyo ngiye endlini, angiyikhumbuli ngihamba. Angazi kwenzakalani, but imemory yami yabuya sengiphambi kwesonto. Kwakunetende-ke lalifikile lapha ngasekhaya, so nje babehlezi bekhonze, and yo, they were annoying me. If bekhonza, ngithi lo mfundisi lo uzobeka itende la endaweni zonke, wayezolibeka ngala ekhaya. Ngasekhaya. Ngangamfuni umuntu okhonza uNkulunkulu, ngoba ngise uNkulunkulu uyakhetha, khona abathandayo, khona angabathandi, ne. So uma ingqondo yami if ibuya ngiphambi kwaleli sonto, ipulpit lalibheke eminyango, so lo wayishumayela wayedisturb because angeni, angiphumi, ngimile, yabo. So wagcina ema, eyeka ukushumayela, wangibuka. So the time engibuka, nabazalwana abahleli phansi baxake ukuthi ubukani. So mebephenduka bengibuka, ngashawa amahloni. Mengisha amahloni ngaphandle estradeni, because kwakuyinkonzo yantambama nje le yabo 6, ngaphandle it was dark, kwakumnyama ngathi kune load shedding. Yayingekho i-load shedding ngaso sikhathi. The only place eyayikhanya i-light endini. Then ngangena ke, that time ngigqoke isiketi esincane nje sejean, yabo, ngumuntu nje obona, oh, obona lathi bengayonhloso yami ukuza la. So ngingene, ngihlale, cause kwakukhona isade eligcwele, kukhona isade elingathi linehlala ezi-empty. Ngihlale kulona ke leli, cause nami ngiyacasa ukuthi ngifunani la, yabo, ngifunani, yabo nje. Okay, so ngihlale ke, aqhubekeke then uguy weshumayela, aqhubeka, aqhubeka, and then he said, "Umoya ongcwele uthi kule side," akhombelele ngihleli kulona, "Umoya ongcwele uthi kuleli side." Kukhona owesifazane okumele azokhulekelwa, akeze la phambili." Yes, so the time esho njalo, somebody whispered in kuleli dlebe lami, athi, "Sukuma." So uma esho nayisevele ngasekhala, ngiyabazi most yabazalwane abakhonza la. Uma esho njalo, ngiphenduke ngokukhulu ukuthukuthela, ngifuna ukuphoxa lo othi Lothi sukuma. Othi angisukumi, yabo, uyangijwayela, I'm sorry. So uma ngiphenduka, mfundisi, akukho umuntu emva kwami. Hey, ngiphinde ngibuyisela ikhanda lami, phendula. This guy wayisho like three times leyo nto, and the voice engihlebelayo naye yayiloku iphinda. The more athi uMancele sizomlinda, akeze azokhulekwela, isho ivoice, "Sukuma," yabo. Okwesithathu angibange ngisasukuma, because manje ngiyabona ukuthi akukho muntu la emva kwami, even phambi kwami akukho muntu, even kule ma-seat engihleli kuwona akukho muntu. So ubani lo ongihlebelayo? Yo, one, ngisakwata ukuthi ngifike kanjani la, ngisayidinelwe mina, because mina ngihlangani nento kaNkuluNkulu. Two, ubalo ongihlebelayo? So ngaba nale nto ukuthi izilwane, yabo. Ngavele nje ngaconvince ukuthi shuthi umfundisi waleli bandla unezilwane. Ngahlala ke, shuthi yaqhubeka inkonzo ke. Then umfundisi wa take over ke, washo ukuthi loyo owaziyo ukuthi uyena uMancele bethi akazokhulekelwa, u-wrong, but ke next time asukume. Ey, lapho nje, yo, sengifisa iphele lenkonzo ngihambe. Then iqhubeka inkonzo ke, ivalwe, iphele. So into eyenzeka mase kuvaliwe inkonzo, ihlale ngangihleli kusona, mfundisi, the only thing eyayisebenza kumina kwakamehlo ngangibona, ya, kwakamehlo nomqala. The rest akusasebenzi, angisakhulumi, angisahambi, angisenzi lutho, ne. Manje laba abazalwane laba, abantwana laba esasikhula nabo, aba aba abangibonayo bajabulela ukuthi hawu, finally uMendi uze esontweni. So bayeza, bayangi-hug, and then mina I need help. Angikhona ukusho, ayibo, ngisenkingeni, ngibambekile la. So I'm crying, yabo, kwehle inyembezi, bayangi-huga, bayangijabulela, yabo, bathi ufike Sunday, yabo nje. Yo, lapho mina ngaphakathi I'm furious, yabo, because now I know ukuthi ngiyamemeza. Ah, no, right. Cool. It's okay. Ngaphakathi mina I'm convinced ukuthi kunezilwane la, and manje sezingibambile. Kade one athi zingihlebele, and manje sezingibambile. Yo, so nje, yo, kwangalona usuku lami on that day. Yo, kanti it was the date yami nezulu. So bapheleka abazalwane ke, kuqoqa ihlalo kuze kusale lesi engihleli kusona. Bathi labo bafana bawu-2 beqoqa ihlalo, bathi, "Ey sisi, siyakubona ukuthi unenkinga," because ngiyakhala, ziyaphuma inye, ziyaflow. "Siyakubona ukuthi unenkinga, sicela ufike ubuye Sunday, sizokurefer kusisi ozokhuluma naye, bla bla bla, Sunday." Lapho ngiyafisa nami ukusukuma ngiphume, angikwazi ukubatshela. Shuthi bahlale bangilinde labafana, bayixoxele, bangilinde, because leke beyithutha izihlalo, beyithutha, beyithutha, bagcine bethi, "Hey sisi, because siyabona ukuthi hey, ngeke kulate and awufuna ukuhamba, into esizoyenza siyo like sebevalile nala itende, ngithi liyafasa, sesivalile nasophuma la ngaphansi, sicela siyocima ugesi manje." Yo, and ngaba ne-stress ukuthi maybe ucima ugesi, lezi zilwane lezi zala etendeni zizongenzani, yabo. Shuthi bahambe, and the time kuba mnyama, like becima ugesi, that's when ngaqaqeka emzini. So mengiqaqeka, ngiphuma ngejubane, mfundisi, ngabaleka, ngabaleka ngaya endlini la ngihlala khona. Angihlala ekhaya, ngihlala, yo mfundisi, kuningi, ngihlala emzini, ngihlala emzini. My mom, umama azangikhulisa. So it happened ngina 12, wayiqashile. I was sexually assaulted at that age. Ngine twin sister, uWendy. So uma ngifika ekhaya, because abafana like bangivalela nje like 2 days and then bangikhulu, like kwakhona usongibona indlela engihamba ngayo ukuthi no, angikho right, wabiza amaphoyisa. So mengiya namaphoyisa kugogo lesikhule kuyena. Asukhokho we kanti shuthi ngalesikhathi mina ngikidnaphiwe, bazama ukumcontact umama, and then mefika umama shuthi wangabo, like, I don't know what happened, ngangingekho, but judging from amazwi agogo ethi aka appreciate uhlale nesi uhlale nathi nani nani, yabo. So ugogo wabo umuntu ongathi uyasiduba ngenxa yokuthi umama aka yes, so wasiduba. So mase mengifika ekhaya namaphoyisa, athi athi ugogo echazela amaphoyisa, athi, "Hey, ngisahlangana lezi ngane ngikhulisile umaza 1 2 3 1 2 3, so nje ngicela niyofuna umuzi wakaMpele, ngizokuthi uqashe khona," yabo, eka like kaJo omdala, so akuyona i-distance vele. Ah, ugogo ayalela amaphoyisa ke, sihambe sifuna, luckily siwuthole lo muzi ne. So ngifike ke, amaphoyisa akhuluma noma benga like bengafuna ukungena lapho kuleso story, but yeah, so amaphoyisa akhuluma noma athi uma yena ngiyakwazi ungiphelezele yena emsebenzini one, athi bengikephi, bebengambambili ngani lo esho twin sister, bebenganibambi ngani lona, uthola into ayifunayo in yena uyasebenza, ngakwazi. Okay, angibuza amaphoyisa, umakho okuzalayo lo? Ngithi mina ukube lo akafana, because silama wela angafani, mina ngifana bakababa kancane. Then utwin sister yami uyikhophi kamabo. Ngithi mina if only uWendy akayona ikhophi yami, nami bengizothi akusiyo uma wami ne. So yeah, it happened lo muzi la eqashe khona, mhlampe u3 days awuphela ngahlala khona, wasicelela ukuthi sizohlala next owakhona ku two room ngaphandle, wacela ukuthi sicela silale naye. Angimazi noma unevisa noma nani, I don't know his story, but ekuseni ngalo langa savuke engekho, wathutha, yebo. So kwaba ukuthi uWendy ka next door kwakuyizayoni, wayethanda kuye ukuvasha khona, so baxoxa abantu abadala ukuthi no, wena hlala la ekhaya, uso usisi wakho uzohlala la next door. So kwabile so Leso simo. Kwabile so simo. So la ngangihlala khona ke sekwenzeka lento yasesontweni, cause umngani wami lo engizothiwa ngithatha naye la, like kuleli khaya, yazi lezi zinto zama family, yabo. So sathutha sayokuhlala endaweni ezakhiweni, so kwakungayona ikhaya, right? Kwakugcwele nje kuhlala nomba uxoshiwe kubo nomba nje, nje kwakulowo muzi onganamthetho, ngisho kanjalo ukuthi ya, thina sasilozo ingane ezingena nje, yabo, lo muzi uhlala nombani, yes, kwakukanjalo. So mengifika ke, ngiqeda kubaleka from lapha etendeni, ngifika ngiyakhala, ngiphosa kusofa, ngithi yabo, ngiyakhala, bathi yini ngiyakhala, shuthi ngigcine ngibatshela, ngithi ngiyakhumbula ngisuka kunina, ngithi ngilambile, neke ngaya ngazi ngaya lapha, angazi nokuthi ngifika kanjani, ngaya kulela tende, ngabanjwe ilana zakhona, bangihleka vele, babe akekho wayikhonza kubona ngaleso sikhathi, yabo. Bangihleka, ho wena ubuyaphi wena, uthe ulambile nje, nani nani, ngithi yo, yazi nje, yabo, shuthi on Sunday. But before uqhubeke, ngifuna ukubuza lento yasetendeni. Ubanjwa yini kahle kahle etendeni? Uma ngizokhuluma indaba zeyilwane, usho Phela itende lineyilwane noma iy'lwane lezi ezazi kuwe ezazikubambele etendeni? Mhlawumbe awusinikeze clarity lapho. No, from my belief, it was the Holy Spirit. Just that I lacked in knowledge. Yabo, it was God engisondeza kuyena. Yabo, so on Sunday angazi kwenzakalani, mfundisi, ngaphaphama early. Uyazi mina ningi namantombazane niyaphikisana ukuthi uba uklinayo izitsha zonke lezo zinto, but that Sunday ngavuka nepeace engingakaze ngiyitshele ukuthi iya exist emhlabeni. That is when engabona ukuthi it was God even from Friday. So mengivuka nale peace le, into ithi kimi ngaphakathi, "Go to church," the same church le ngiphume ngibaleka ngithi linelwane, and nga yayingekho into engimina ukuthi ngiyayiphikisa noma ngimelana nayo, nani nani. Ngivuke ngihappy, mfundisi, ngihappy, angazi kwakwenza leni, ngivuke ngikline, ngivuke ngenza into engazi kahle ukuthi if bengima senses zami bengeke ngiyenze, yabo. Ngihambe ngomunye omunye umntwana, ngimvusi, ngithi ngicela ungibolekise, nganganaso isikete eside, nganganayo nje into, ngangihlezi ngigqibhezile. Ngimvuse, ngithi ngicela ungiboleke isiketi, angihleke, cause bayazi ukuthi mina angigqoki nje, yabo. Athi, "Yini, uzosenzani?" Ngithi mina, "Hayi, ngiyesontweni." Angihleke. Okay, athi ayisibheke lapha ebhaskidi, ngisithathe, ngiyivu, ngigeze, ngigqoke, ngihambe ngiye kuleli tende. And leli tende anginazi, angilazi nokuthi ngingena nini. Shuthi ngifike early, yabo. Mengifika early, ngingene, ngihlale phansi kule altar, le stage abayekhile, ngihlala khona, akakafiki umuntu. Yabo, ngihlale, hayi, ngilinde bafike nga-one nga-one abazalwane, kufike nalabafana beyihlalo, bafike nami ngilekelele, ngibeke, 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 baqale bathandaze. Angikwazi nokuthandaza, ngithule. Baqale bathandaze, eyi, ngibe puzzled wese bekuthandaza ngey'limi. Eyi, ibuye lento kumina, ngithi, "Yo, what if na yabo?" Cause angiyi-understand. Ngithi, "We, mhlawumbe lezi zilwane," yabo. Kube khona lo mqondo lo ukuthi, "Eyi, vele mina ngifunani la?" Cause mina angisonto, yabo, kodwa ngibuye ngihlale, yabo. Shuthi kuze kuqala inkonzo ke, ya, nje ngila ngikwi-front lo. Kumeqala inkonzo, umfundisi meshumayela, shuthi ngiwe, yabo, ngiwe. Mengiwa, mengiwa, mase ngiphaphama, ngiphaphama ekhaya, ekhaya leli kwakuhlala khona ugogo, ekhaya leli engingahlali kulona, leli engahamba kulona ngina 12 years. Mengiphaphama ekhaya nababazalwane, nanginje omunye ubaba, nangumane nesitsha lezi lezi kushisa la amaplate lawa athele, nangu nelo ne shunqisa impepho, yabo. So ngibe confused ukuthi ngifike kanjani, yabo. So ngenxa yokuthi ngizophaphamela kule ndawo engayithandi, ekhaya komalume la ngizalwa khona, kule ndawo engayithandi, kule ndawo engitraumatizile as a child, enginama memories amaningi engingawathandi, yabo. So ngibashiye nababazalwane, ngiphume, ngihambe. So uma ngiphuma, uma athi, "Niyambona ke, uyambona ubani ozohlala nengane nje edelelayo?" Asho njalo. So ngiphume, uma ngiphuma ngihambe, manje ngiyendlini la ngihlala khona nabangani bami. Lo baba lo eloke ngilandela, lo baba eloke ngilandela, lo baba eloke ngilandela, lo baba eloke ngilandela. Shuthi kule ngimshiya, ngigcine ngim yabo, ngishaye lento ukuthi no umuntu omdala, ngigcine ngimlinda, yabo. Angibuze, "Mntanami, kwenzakalani?" Yabo. So ngisathukuthela ukuthi ngiphume ekhaya, yabo. Ngisho ngithi mina, apha ekhaya bangithande, ekhaya bangenze u-1 no-2 no-3, ekhaya this, ekhaya that. Athi, "Uyaphi pho manje?" Ngisho, "No, ngihlala ngapha." Ngimyalela ukuthi ngihlala ngakiphi. Athi, "Oh, mntanami." Angibuze, "Uyamazi uJesu?" Ngithi, "Ey, uba uJesu?" Asho, "Indodana kaNkulunkulu." Ngithi, "We, wavele wayimosha, mina ngihlangana noNkulunkulu," yabo. Ngimbalele iy'nkinga zami enginazo, ama-anger ami enginawo, i-pain engiyithwele. Ngithi mina ngidlule ku-one, ngi-two, no-three, lo Nkulunkulu ubekephi indaba kwenzeka kumina, yabo? Mina ever since ngazalwa, yabo nje. Ngimbalisele lo baba into eyenzeka-ke, yonke i-answer lo baba oyenginika yona, he was wayephendula according to the script. And then into eyayingangiphathi kahle, engingathi mhlawumbe iyayingicasula, uma engiphendula it will make sense lento ayishoyo, yabo. Lapho mina ngiza nge-confident ukuthi ngeke abe ne-answer yalento le ayishoyo, yabo. Uma mengiphendula, sonke isikhathi mengiphendula ngizoyizwa, and the more ngizwa ingehlisa ulaka, yabo. So singagcina sengithama, ngagcina sengimlalela, sengimuzwa ukuthi lo baba uthini kumina, yabo. Angibuze, "Uphi ubaba wakho?" Ngithi, "Ubaba usashona." Athi, "Oh." Ayichazeke ke ukuthi yena umfundisi ubani, ungowaseGoli, but la eThekwini uze ngomsebenzi kaNkuluNkulu, nani nani nani. So lapha esontweni, ungibonile ngale nkathi ngiwa, wangibona nje, wasibona isidingo ukuthi, "No man, I need God, kumele ngisondele kuwena noNkulunkulu naye." Nje ukhulume kanjalo kuyena, so angeke asangiyeka. Wangitshela ukuthi, yabo nje, ubuhlala ekhaya, uhlala la uhlala khona kukho right, uyingane yomntana, usamncane, nani nani, yabo. So masethi uzohamba nami, uzongi-understandisa uNkulunkulu, yabo, ivangeli, nani nani. Mase ngibuza, "Unalo iBhayibheli?" Ngithi, "Cha." Athi uzongithengela. "Una iPhone?" "Cha." Angizamele ifone le encane usigedlembe. Yabo, yeah. So athi ngihamba nawe manje, ngifuna ukuyobona la uhlala khona. Hayi, ngempela sihambe. Ngempela mesifika, abangani bami, sihlala khona ihlahla lapha, sihleli phansi kwehlahla nje, sihlezi sifakele ama-bum shorts nje. Uyasibona ukuthi sabantwana abanganaNkulunkulu, yabo. Shuthi a-absorbe leyo ndawo-ke, ayibone, mase eyasho ukuthi no, angikuthandi la ohlala khona, ngizocela ukukuzamela mina indawo ozohlala kuyona. Kusho lo baba, ngicela ukukuzamela indawo ozohlala kuyona, indawo enabazalwane, cause wena uNkulunkulu uyakudinga, kumele ukwazi ufunda ukuthandaza njengoba ngizokuzamela iBhayibheli, zonke lezo zinto. And yonke into ayisho yayenza isense, yabo, because deep down as nami ngazi ukuthi I'm so angry at life, at the world, at God, kodwa angikufuni, I need help. Okay, so lo baba asho ukuthi sohlangana la etendeni, kuzoba indawo yethu sihlangana khona la etendeni, because vele alivala nje. Angitshela isikhathi ukuthi no, ufike la, ngizokuphathela iBhayibheli nefoni. Hayi, ngempela ke ngiyeke ke etendeni, abo nginembuzo eminingi ke le, ngimbuza, ngimbuza izinto, angiphendula, ngimbuza, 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 ngicina ngibe calm ke ke, yabo, ngicina nami ngibe willing ukwazana nalo uNkulunkulu, cause into ayeyisho lo baba, uma engiphendula uzorelate nento eseBhayibhelini, uzongirelathela nje, yabo, mhlawumbe isitori so Joseph, obani obani, yabo, yeah. So zazinginika icomfort ke ke. So angifonela ke lo baba, engifonela ethi vula indawo ukuthi funda lapho, masihlangana uzongitshela ukuthi ngifundeni from that chapter, yabo. So siphile lempilo, engifonela even ebusuku, ang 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 angifonela sithandaza even ebusuku, o abangifundise nama fasting, yabo, aphinda angisuse lapha kulela khaya, yabo. Ngimtshele mina ukuthi no, ikhona ikhaya engathi li right vele, osisi bakhona basonta lapha etendeni engahlala kulona vele, seke ngahlala khona before, ila uma wayeqashe khona. Aziyashiya khona, athi awayikho inkinga, afike ahambe ababone, aya approve, angihlaleke khona, angifundise ifasting nje. So sa like sasimitha almost every day, Monday, Tuesday, Wednesday, i-Bible study nje. Thothi kulezo insuku siyafasta nani nani, Thursday sambela imizi abashonelwe, sambela abashonelwe, and angangitshela endleleni ukuthi ngizoshare izwi, yabo. So ngingasho ukuthi lo mfundisi wayengigrooma ngalendlela ukuthi wayengenza wayengangitotosi, wayengenza ngibe, angazi ngachaza kanjani, waye lento yensindiso wayeyifaka nje, yabo, enganginika i-chance nje, engangirestisi sonke isikhathi, ngangime nje yonke into engiyenza kumele ibe noNkulunkulu, ibe, yabo, ibe noNkulunkulu, ibe noNkulunkulu. Esontweni Friday angifake kwi-program engangitshelanga, yabo, but ngi-understand ukuthi no, mhlawumbe ususuke ukuthi ngisabe, ngijwayele ukukhuluma phambi kwabantu, zonke lezo zinto-ke, yabo. Ngangasiyona ngedwa-ke ingane yakhe yasenkosini, babekhona nabanye, but mina ngangilehle ezi-available, I miss her almost every day, yabo. Okay, shuthi ngiyiphile leyo mpilo, shuthi igcine ingena nami lento, ngigcine ngiyithanda. Like kungabi sayena manje leke efaka i-effort, yabo, sisuka kumina, kusuke kumina ukuthi othi ngifast, ngingamtsheli, yabo, ngithi othi namhlanje ngizila ukudla, othi ngifunde, yabo, yabo, ngimfonele mhlambe umoya ongcwele meng interpretelile, ngimfonele nge-excitement ukuthi wow, ngibe nokuqonda ukuthi leli zwi lithini, yabo. Yabo, igcina lento isikumina, sengiyiphila lo nkulunkulu, sengimbona uthando lakhe kade yabo, ngimzonda nje, yonke leyo nto leyo. U-Friday sasingalali, sasanje every Friday night prayer, every Friday, mfundisi, every day lapha ya, every day lapha sasibusy. So into eyenzeka, kwafika kwasondela izinsuku ze Passover. Yabo, so iPassover, Passover yami yokuqala. Angazi lutho ngayo, yabo. So umfundisi ke, cause mina ngangiyinxusa esontweni, so wangicela wathi, "Emendi, ngicela ube usher, cela ube kwi ushering kulezi inkonzo, yabo, cause ya ngikubonile uyamthanda uNkulunkulu and uyakuthanda ukukhuleka," yabo. Hayi, ngangakuthandi kodwa ngivume, ngicele umfundisi. Kwakuzofika nabafundisi abavakashile, yabo. So ku okay, angithi uma uyi-usher wena, mekubizwe altar call, wena o Yeah, uba ngemuva. Yabo, nani nani. So meshumayela umfundisi lo invitee, that was when ngingasho ukuthi as much as uJesu ngamamkela, ngaphakamisa isandla, nani nani, yabo, I was convinced ukuthi kumele ngisindiswe, but ngayinkonzo zentshumayelo, that is when i i i, i intshumayelo kaNkuluNkulu ihlaba inhliziyo yami. Ngazi noma uyangizwa. Yini is lento ayishunyayela lapha kwayiyona engathi iyona eba i-light, eba i-bright, i-understanding yami yathi kwangathi ithi ba more deeper lento kaJesu ya like ya connecta kakhulu kumina. Nawe, yeah. Yabo. So he was powerful lo mfundisi wayeshumayela. Kwabizwa altar call after inkonzo. So mhlambe ukuhamba kwami noJesu akubanga even isikhathi eside, mfundisi. Mhlambe kwaba i-period ya 2 to 3 months before kufike i-Passover. So mekubizwe altar call as i-usher ke, kumele sime la emva kwabantu, nani nani. Ngaba uqalo wayo. Yabo, ngaba uqalo wayo, and I'm a prayer warrior at this time, at that time, yabo. So angazi ke kwenzakalani ezingwili, angazi kwenzakalani, but mengiphaphama, ngiphaphama la esontweni, kuyascreenwa, kunesiphithiphithi nje engasiqondi nami. Ngilele phansi ngimanzi, yabo, ngisho bebezama ukungivusa, angazi. I see. Kuyascreamwa, kuyathandazwa, abanye bangibuka baxwayile, nami ngiyaxwaya, kwenzakalani, yabo. Ngibona futhi especially izingane thina zalo baba esihlezi sihlangana nazo la etendeni, si yabo, siba ne Bible study, i-most yazo zikhona kulaba ababenza izinto ey'fana. Omunye wemile eqala zodongeni, omunye uyabanjwa, ujaha uma wakhe, yabo nje, yabo. Ngathi de ukuthi what is happening, yabo. Shuthi bahambe abanye abazalwane, besala abanye, esihlaliswe phansi, yabo, like sikakwe ne sibuze, "Mendi, kwenzakala?" Nami ngi-confused, kubuzwa kuthina, "Kwenzakalani?" Eyi, angazi manje ngithini, ngibuze kwenzakaleni. Mina ngigcine ukukhathi ngi-usherisha, kuthiwa, "No, wena uwile, yabo, uwile." Ngithi, "Okay, pho mengiwile?" Bathe indlela obe still ngayo mowuwa, yabo, it was so obvious ukuthi no, this is not from God, yabo. Ey, nginga understand. Ngiyamthanda uNkulunkulu, I love him more than I hated him, yabo. Ngiyamthanda, ngiyamthanda and ngiphumile ezweni, mfundisi, ngashisa yonke into yami eyayizwe engangigqoka every day of my life. I-hour laliyi-waste elinganawo uNkulunkulu, yabo. So kwenzakalani manje, yabo? Ngi-confused nami, ngididekile, yabo. So abazalwane ke, oh, umfundisi ke leke phone, leke phone, hayi, agcine akekho umentor yami, umfundisi lo ehlangana every day, akuyena umnikazi webandla. Yeah, imentor nje. Ake wayengekho kulezo inkonzo ze zephasika. So into enzeka Friday before kulo kuqala inkonzo zephasika, lo Friday previous, siya kwi sasiya kwi night prayer as usual. So as sihamba bazalwane, angise sihamba sulayini, mina ngangihamba ngemuva kwababakhe. So mengibona la ekhanda lakhe, ngibona umqhelo wameva, yabo. Ngiye nge-excitement kuyena, ngimtshela, ngithi, "Hawu, mfundisi bani, la ekhanda lakho yazi ngibonani?" Because wayesengazi ukuthi ngijwayele ukubona nje. Kule sikhathi esincane nje ngihlala noNkulunkulu, nga receive igift yami, nje kunoNkulunkulu wayekhuluma kumina ukuthi engikhombisa, "This is where your destiny, this is nje none," like engitshela ukuthi ngubani kuyena, ikuphi esizokwenza naye, zonke lezo zinto, yabo. So ukubona, that was part of i-gift yami engayireceive, yabo. So uma ngiya kubaba, 'cause yena umuntu okuqala engimtshelayo if I saw something, if I dream something nje spiritually. So ngiya kuyena, ngimtshele, "Hawu baba, yazi nje basihamba la ngemuva, ngimbona umqhele wameva ekhanda." Like it was exciting for me because umqhele wameva ngiwazi kwinkosi yethu uJesu, yabo. Kanti yena uyazi ukuthi eish, shuthi kuyena sekuyinto engekho right, yabo. Ngimbona ebusweni enga ujwayele ukuthi mengishara something abe excited, yabo, abonguNkulunkulu nani nani, but ngimbone engasabi mnandi. Ngifeel bad ukuthi why manje, yabo. Ey, ngingasabi right. Siqhubeke sihambe se kwi enkonzo, kwi prayer. Enkonzweni wayesitshelela ukuthi kunosisi abazofika, yabo, kunalabo sisi abaspecial nje abazofika, yabo. Shuse kugcine sekulokhu sikhonza, siyathandaza kuze cishe kuyasa, yabo, abafiki. Ngikhozweleke ephume ngene efona, abafiki. Mase yaba eyasho kathi, hayi, kahle kahle labo sisi, oh, athi wayephethe laptop, ethi khonto kumele silalele la, labo sisi ibona abazo like lento eselalela la, ibona bebezoyisho, yabo. Kodwa manje bebengafikanga ke, sho mhlawumbe sebezofika next time, yabo. So uma silalela lento eyidlala kwi laptop, iyona i testimony ye deliverance yama devil worship, yabo. So athi lo mfundisi, ey, shuthi asibonga uNkulunkulu ukuthi abafika, ngoba shuthi mhlawumbe uNkulunkulu ubone ukuthi mhlawumbe ufika kwabo bekukhona into ezo disturb or Kwenzeka, yes. Yeah, yabo. So mhlawumbe ukuphunyuka from uNkulunkulu, yabo. And that time, mfundisi, ngiyamthanda imentor yami, ngiyamthanda because through him I saw lights. Ungikhiphile kuloya mendo ohleze ediniwe, loya mendo ongahloniphi, yabo. And through him sengazi uNkulunkulu, sengazi uJesu, sengisindisiwe, senginale liqiniso engilaziyo from kulamanga le isithe behlezi singitshela sona mina, yabo. So nje ziningi izinto engangazisho ezazingenza ngimkhonze lo baba. Yes, abazalwane babe khona, but yena he was there full time, full time, yabo. Engiphantela ngisho ingubo, engicelela kubazalwane ukuthi, yabo, ngingabulala excuse ukuthi angizange sonke ngoba anginaso isiketi nana. So waye ubaba kumina, yabo, lo mfundisi lo. Mfundisi. Ayi, shuthi the kube ilezi inkonzo zephasika, mase bayasitshela ke umfundisi, athi, "No, ngani zami, thina ke sangathi sasihlaselwe imoya ngaleso sikhathi." Athi, "No, ngani zami, umfundisi usibanibane akaveli uNkulunkulu, umfundisi usibanibane uwukuthi." Hawu! Hayi, ngingayizwa lento abayishoyo, ngibe in denial, 'cause manje mina sengizazi ukuthi ngikubani kuNkulunkulu ngenxa lo baba, yabo. Hayi, ngeke ngibe nokuphika, kanti sengenza iphutha uma ngiphika. Abazalwane babe convinced ukuthi shuthi mina I know something, yabo, shuthi mina whatever le umfundisi lo kade yiyo, nami ngiyiyona, yabo. So now ngiya interrogatewa kunalento ukuthi angikhuluma iqiniso, yabo. Ngiconfused manje, iqiniso lani? Ngiyathandazela, they are casting me. I'm very confused. Ngithi, hawu, ngiyaqhakeka and then kwenzakalani, yabo? And manje ngales njengoba kwenzeka zonke lezi zinto, kunalokhu kubuya loyamendo ukuthi, yabo, 'cause mina ekukhuleni kwami I'm always ngihlezi ngi-wrong. Njeng like for instance, njengoba ngisho ukuthi uma I'm 12 years old ngibanjiwe abafana, ubuza ukuthi why ngabanga lo banjiwe, yabo. So leyo nto ngiyi-experience from From age 4 years ngikhule nayo. I'm always wrong, yabo, hlezi nje. Thatha Yabo. Blame. Hlezi, yo, hlezi ngithwalile, yabo. So manje lento isizowenzeka la esontweni, yabo. Mina I was so happy ukuthi kanti ukhona umhlaba engamukelekile kuwona, kukhona umhlaba enguwumuntu kuwona, kukhona la enga engithandwa khona in the presence of God, abazalwane, yabo. So mase yenzeka lento, yabo, now isingibuyisela emuva, yabo. It's like iyaconfirm ukuthi no, kahle kahle wena, this is who you are. Uyilento yohlezi nje iyimbi wena, yabo. So oh, yangiphazamisa, yangiphazamisa kakhulu, yangiphazamisa kulo nkulunkulu bese ngimazi, ebese ngifakaza ngaye. I was very active njengonkulunkulu, bengingekho shy. I-age group yami nje bengisengilo nalo, bengisengilo umuntu onaleso sicefe ukuthi ayisekho into engikhulumayo, it's God, it's Jesus, it's salvation, yabo. So and then now kwenzakalani? And enye into eyangifakela ipress, abazalwane abayithathi indaba yami. Ngithi angazi lutho, akaze asho lutho kumina lo mfundisi, nani nani. Bathatha le phone le uGedlemba lo ngithi wangithengela wona, bayawupheja, bafuna ukubheka i-conversation, yabo, cause umfundisi le ibandla kade ekulona before azafike la ekhona, ngathi wakwaba naye ne-girlfriend, yabo. So manje sebeyahlanganisa izinto. It's like Ukuthi ngathi hlezi mhlampe nawe. Eh ne, yabo. So njengoba ngiyamprotecta because mhlampe siyajola, yabo, zonke lezo zinto, the more bengibuza, the more zingi-oppressa, yabo. Hey bo, ngiphazamiseke then. So and ngibona ukuthi la there's no way out ukuthi, cause kwaku Friday, Saturday, Sunday, ngileyo nto mingize esontweni ngizobuyisela eceleni, yabo. It's like manje ngeke besakhonza mina nginga confess ngi yo. Believe me, man of God, angazi lutho. Ngisasho namhlanje, angazi lutho, yabo. So kube lokho ke ukuthi sengiyilento engamukeleke esontweni mengifika, cause uyazi inkonzo zephasika ziningi, khona yasekuseni, khona yantambama, nangomgqibelo khona ezinye. So mengifika, mengihlala, bayasuka. Ngileya nto sebalekelwayo even ekhaya lele sengikulona, yabo, sekukhona ungathembakali, yabo. And nakhona ukuthi yini i-developship angazi, angi-understand ukuthi okay, uma uyilona uyingozi kanjani, zonke lezo zinto, yabo. Ndo ngi-aware ukuthi okay, usuke ungakhonza uNkulunkulu, mhlawumbe useve usathane, kodwa angazi ukuthi, yabo nje, yo, yabo, nje yangilimaza leyo nto umphefumulo, ya, yangilimaza, yangilimaza. So kwaba khona umama, thank you Holy Spirit, ungikhumbuza, kwaba khona umama athi, cause ngangiluke enye hairstyle kwakuthiwa i-freedom, athi no, ngiqaqena ikhanda lezi zinto, usathane uyangena nalezi zinto lezi ze yabo zeyinwele. Shuthi bangiqaqeke, bangiqaqe, bangiqaqe. Shuthi on Saturday mase ngilele lapha ekhaya la ngihlala khona, mengilele, yabo, cause sengumuntu ohleze ethandazela, umuntu ohlezi ethi, yabo, ngisakutholi nokuphumula, ngithoni, yabo. Shuthi mengilele kube khona into ewayo ekhanda lami, yabo, kunokhaphethe la, ngizwe iweight yayo yayinkulu, kodwa uma sengibheka kwakuyinto encane nje emnyama, inama iyi-circle leya nto, ine unezi zinto, angazi ngizoyichaza kanjani, engathi yama engathi izibambo. Ya, zazu 7 no 8, angazi. Ngiyithathe ibe weird emehlweni ami lento ukuthi hey, yabo nje, nami ngangihlasisi futhi ngizwile ukuthi lento iphuma ekhanda lami, yabo. Ngikhombisa ugogo, yabo, ugogo wakulo muzi engihlala kwasho, ugogo ukhonze ekuphakameni, so izinto moya ingcwele, into eningi, yabo. Ey, ngibo no, angikhombisa abazalwane, kwakuzoba khona inkonzo ekhona ntambama, ngiyibeke lento kube ibe khona inkonzo, ngisho ngithi na into eqathaka ekhanda lami, yabo. Kuthiwa yini le? Hayi, bayibheke abazalwane, bebuzane, beyishuthe, babuzane, kuvela ukuthi i-wheel ye i-wheel, i-steering somkhumbi. Yes, steering somkhumbi, kuthiwa steering somkhumbi. Hawu, steering somkhumbi, ngihlangana pho mina? That's why ngaqala nami ngabona ukuthi oh okay, shuthi kukhona into wrong ngami. Yabo, shuthi ikhona ikhona lento engayazi nakusekuphuma Something ekhanda. Ekhanda. Ikhona yabo, kodwa futhi part of me ngiyibuza ukuthi why I was having these dreams from God if futhi lo baba lo engekho right, yabo, nokuthi lento ephuma ekhanda lami angiyibonanga kanjani, yabo. Akuyona kuphela, khona isikhathi ngangigeza eshaweni, kwaqathaka i-ring egold ku i-drain ka lapha inembobo phakathi la ngangigeza khona. Ngiyibone iyaphuma, ngayibona iyongena kule drain, but mase ngiyibheka angisayiboni, yabo. That's why nga nami nga sengihleli ekhaya, ngisakhonza nje ukuthi angisamukelekile kubazalwane, ne. So nami ngibe naleya nokuyibuza ke manje nalama doubts nje, ngibe nama questions amaningi ukuthi kwenzakalani. Umentor yami lo akasatholakali, akaseze esontweni, inamba ayisangeni, asafoneleki, yabo. Hey, ngidideke, okay, ngilontuze ngi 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 accept ukuthi okay, shuthi zikhona izinto ezi-wrong Ngawe. Ebezenzeka engingekho aware ngazi, yabo. Ngithandaze-ke manje, sengithandaza sengithi, "Nkulunkulu, please show me something, say something, because angi-understand, angi-understand." Iyangi-discourage yonke lento eyenzeka la. Waqala uMoya oNgcwele wangikhumbuza, wathi because emaphupheni ebengiba nawo akhona amahle, akhona ebengingawaqondi. Wathi, "Uyakhumbula uphupha ungaphansi kwamanzi?" Ni okay, ngake ngaphupha ngathi ngisesontweni, yabo, but ngibuka ukuthi la labantu esikhonza nabo, labazalwane bonke bagqoke ublack, bafaka ama hood. Lo ome as umfundisi naye ufake ihood, kodwa mengibukisisa imentor yami, ne, mina ngimile nje ngapha eceleni, ngifake ngangigqoke ingubo ende epurple, ngimile nje ngapha eceleni, bona ba yabo. So ngiphaphame, yabo, uma ngcela useyangikhumbuza ke manje, shuthi izinto I wasn't paying attention kuzona, yabo, ngenxa ukuthi angazi mhlawumbe lo baba ngibe ngimkhonze ngalendlela ukuthi bengivaleke ngisho emehlweni, because angikhumbuli noma ngamtshela ngalelo phupho nangima ngimtshelanga, yabo. So ngikhumbu mengikhumbuza lelo phupho, ey, ngicabanga ukuthi okay, shuthi it's true, yabo, lento abayishoyo, because ngihlanganisa into ephuma ekhanda nokuba phansi amanzi, yabo. Ngithi okay, shuthi bengirecruiter. Hayibo, nginga understand umfundisi othi ubehleze engekho esontweni, umuntu abahlezi ushumela lo mfundisi, umuntu abahlezi nje eholi inkonzo ilo mfundisi, yabo. Ngiyibuza ngithi pho abazalwane laba abanye ke, yabo, nje lo mbuzo le, yabo. Ngigcine nami sengiyeka kwayona lento yensindiso ke manje. Wawa ke manje. Ngingasho njalo. Yabo, so ngaqala ngabe umuntu engathi uya ezweni, yabo, cause before lokho i rape, ngaba ne trauma too much. Nje indaba zabafana, yabo, cause bengamfuna umuntu ongithintayo, yabo. I was introduced kulento le ye LGBT. So I didn't know ukuthi hawu, kanti abantu besifazane bayakwazi ukujola. Ngangena kuyona, yabo, ngangena kuyona before ngisindiswe, yabo. So uma sengisindisiwe ke, noma ngiyaphambanisa yini, but uma sengisindisiwe ke, oh, ngaqala nga date. So uma ngidate this guy, yo, this guy, kanti ila umzima ke ke buqala khona ke manje. So uma ngidate, I met this guy la etown, we exchange numbers. Unganginomngani, umngani wami yena wayemazi kahle lo bhuti loyo. So sakhuluma, waye like umuntu ozongikhipha se-Gateway, sobuka imovie nani nani, yabo. So ngi-available vele, angisathandazi, angisandani, yabo. Kumina ngaleso sikhathi nganginaleyo nto ukuthi uNkulunkulu again azange angiprotect, wenza the very same thing le benza ukuthi ngingamthandi, so akangiprotectanga namanje, yabo. Ungizwanise nalo baba lo and now emphakathini and itende elangasekhaya, ingasekhaya la lento akusayona into ephelele la esontweni, isi all over, yabo. Sengiyileya nto nje eyi-topic emphakathini, yabo. Vele mina I'm being rejected from rejected from ukuzalwa kwami, yabo. Mengizwa kuthiwa uma wethu asishiye esibhedlela, safika nge-ambulance, yabo nje, iy'tori ey'ningi, yabo. Maningi ama ziningi izinto ezingenzakalele ngisawumntwana, yabo, from omalume in nje ngikhula, yabo, engiconvince ukuthi, yabo, cause into eyenzakalayo uma uyingane ukhulu ungathandwa, ugcine nawe ungasithandi, yabo, and whatever ekwehlakalayo engekho right, ugcine usuyikholwa ukuthi, "Oh, shooting nje, this is who I am," yabo. So uma sengiqala uma sengijola, ngijola ngiya nalokho nje ukuthi, hey, kahle mina nangu mina, yabo, lento bengiyizama yikho vele uNkulunkulu angithandi, yabo. So now I'm back there kule yanto le, yabo, eyamanga engekho. So kanti ey, kwakuwusuku lami olungekho right ngayo la. Ngalolo langa. So emotweni kubhuti kukhona liquor fruits, kukhona i-six pack la yatshwala, yabo. Angi-offerish, yabo, aqala ngi-offerisha utshwala, ngithi, "No, angiphuzi." Athi, "Ayi, okay." Angithelele i-juice, ngiyiphuze, but abuyele kutshwala, athi, "Awuyini, ayikho yimbi lento, ayibabi, iphuze uzoyizwa ngathi Sprite in, yabo. Manje sisuka eMlazi ka J, size siyodlula, sifika ko D, ayikho into esikhulumayo la about lo budlelwane bese sibuqalayo nje. I-topic ngokuthi nje mina ngiphuze, ngigcine ngize ngi-annoyed lo bhuti, indlela angiconvince ngayo ukuthi ngiphuze le kwakuyi-Valta i-cider, yabo. Ey, ngisokhe ngivulele, yabo, but ngicikeke nje, ngibe off, ngilithathe, ngiphuze, mhlawumbe ngashaya amasipha awu-3, awu-4, elekethi, "Ha, uyaza ke, ayibabe, ayibo, ayikho nje, ayikho yimi." Ngithi, so imoto mesizongena ku freeway, ngiqale ngizwe amalunga ami omzimba ngathi ngiyayetha, ngathi ngiphelele amandla, yabo. Angibuza, "Right?" Ngihlela kwi passenger seat, ngithi mina, cause ngangekho exposed kutshwala ngaleso sikhathi, ngithi mina, "Ey, angazi, ngicabanga mhlawumbe sengiqala ukudakwa." Athi, "Hayi, no, lala." Angehlisela i-seat, athi, "Lala, ngizokuvusa uma sizivuke sifike emall." Hayi, nami ngempela ngilale, yabo. Kanti that was it. So uma ngiphaphama, ngiphaphama I'm naked. Imovie sasoyibuka izoqala u12. Ngiphaphama sekukhanya ugesi, yabo. Ngiyayibuza ukuthi, hawu, ngikhumule nini, kanjani, yabo, hawu, yabo. Mengithi ngiyavuka, ngiyes amandla wekho, ngithi, amandla wekho, ngidisi, but ngivuke ngodo, oh, le room engikuyona i-empty, empty nje, akho mbhe. Ngivuka ngilele phansi, ngiyagodola, ngibambelele ngodonga ke, ngiyapha esicabheni, ngigudle ke, ngigudle, ngigudle, ngigudle. Uma ngifika esicabheni, asikhiyiwe. Ngiphusha umnyango, ngizwe abantu abakhulumayo, ngize ngo yabo, ngize ngiphumele kwi-passage, ngiyamuzwa usefonini, uthi, "Shesha mfethu, lengane izozivuke." Yes, ngize ngizwe as an i-victim ye-rape, kwaba obvious kumina ukuthi, okay, kwenzakalani, yabo, cause one, angigqokile, yabo. Ngibona, oh, okay, kwangiphinda futhi lokho. So ngize shuse mengiqhamuka, ngithi sasefonini. According to him, it's like wayengakabi ready ukuthi ngivuke, cause wathuka, yabo. Methuka, avala ucingo, yabo, ugqoka i-boxer shorts, adonse ugwayi nje ne-lighter, kuba ngathi uyanaba, kuba ngathi urelaxed more, alight ugwayi. Mengibuka lapha, nazi ingubo zami, icathulo zami, nayo yonke into, isikhwama sami, ifoni yami, nakho konke la, yabo. Ngisondele, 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 ngilibone iphenti likude, ngidonsa ijini, ngithatha ijini, ngigqoke, ngihleli phansi, amandla okuma wekho, ngihleli phansi, nginyuse, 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 nginyuse ijini, ithe sila, athi, "Ewe, wena ubathe gqoka." Ngimzibe. Ngidonse, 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 ngidonse. Yayine lamajini ayine-elastic ezansi. Asukume, asuba uthe athi ubane othe gqoka, avela angishaya ngempama. Mengishaya ngempama, ngivele ngiwikhi, ngiwe phansi. Mengiwa phansi, ngibe nokuthi uma ukuthi ngiyafa namhlanje, angifi, yabo. Nginaleyo nto ukuthi uma ngifeka, ngifeke, yabo, because I'm tired of life. Why mina hlezi ngizo nje, hlezi ngizo experience izinto, hlezi ngizo, yabo nje, ngizama ukubhalansa ngosofa, ngisukume, yabo. Ngikhumbule emotweni sisasuka eMlazi, wa receive i-call, yabo, athi, "Ayi, ngizokufakela imali. Ayo, uyayithanda imali wena, makabani, uyayithanda imali," yabo. Shuthi ngithi mina, "Hawu, nengane?" Athi, "Nginengane entombazane. Ey, uma uyayithanda imali kanje kanje kanje," yabo. So mengisukuma, ngikhumbule ukuthi lo bhuti uthe unengane entombazane. Ngivela ngithi ke, "Yazi mfethu, lento yenza kumina bazoyenza enganeni yakho." Shuthi amcasule lo magama, yes, angishaye. Ngivele ngikusofa, ngiwele kuwona usofa, ang ang aze aguqe kumina like esifubeni, angipressa ngamadolo, angiqini, yabo. So mina as umuntu owayeseyidelile ngokuphila, noma ngingafa, ngilontuze, ngiyamthuka, ngiyamthuka, ngiyamthuka. Shuthi athi, "Wena," ngoba asebenzisa inhlamba, athi, "Wena ngoba unenkani, othi ngiyolanda isibhamu." So the moment esho njalo, esi othi ngiyolanda isibhamu, ngibe nalonto ukuthi ebo ngizofa ngempela, kuba ngathi ngibuyelwa amandla. So mengibuyela amandla, ngivuke fast, ngangiwubona umnyango ekhishini, ngigijime ngiye kuwona, cause wasuka phezu kwami, oya kwelinye ikamero, not leli bese engiphaphame kulona, elinye, yabo. Ngigijime ngemnyango ekhishini, mengithi handle ku CKU, ngibona kuphephuka ikhethini, ngigijime ngihambe nge lapho. Mengithi i-sliding door, ngizivule. Ey, mengiphuma, ngiphumela kwi balcony. Yo, mengibuka phansi, yo, kukude phansi. So aqhamuke this guy, usasiphatha ngempela isibhamu. Ngisabe, yabo, ngithuka ukuthi yo, ngiyafa. Ngivele ngigxume. Kanti njengoba ngigxuma ngise third floor, mengigxuma ngizwe isound emadlebeni, ithi qha, yabo. Mengizwe isound, kanti amathambo ami lawa aqhumayo. Mengithi ngiyasukuma ngiwe, mengithi ngiyasukuma ngiwe, kanti sengiphukile amaqakala owu2. Yazi swami, ukukulokuzana nje, ukudisturba kancane, ngibuka isikhathi sethu, indlela esisimi ngayo. Ngicela ukuthi senze kanje, because mina nawe ngiyawubona upart 2 uphoqelekile. Ngicela senze kanje ke, sicreatele umbukeli wethu isithombe sika part 2, ukusummarize okanye ukuhighlighta ingqubeko or the continuation of ingxoxo yethu of part 2 wethu. If ungakhona nje ukuthi ugoqe, ngenzela ukuthi ukukhandela umbukeli wethu ukuthi upart 2 wethu uzobe revolve okanye uzobe u-about what, because ngibuka isikhathi sethu la, ukuze bese sizokwazi ukuthi si organize our part 2. Okay, ayikho inkinga. Okay, so as ngisho ukuthi ngikhathi ngisa devoted noNkulunkulu, kunama gift engawa receive like vision, like I used to see things, yabo. So eyokuqala, ngangibuya edrobheni, ngihleli kwi front seats, kwaba khona izwi lithi, "Look up." Uma ngibuka phezulu, ama clouds, they gathered nje kanje, and then I reshape in the form of eagles, ayegqoka ama crown. And then the voice said, "This is how we are looking up to you," kusho ivoice, yabo. So ngiqhweba usisi lo ngangihleli naye eFrancis, ngithi mina, "Hayibo, buka." Ngimkhombisa lento enhle engangiyibona, akayiboni. No driver agcine elunguzile, akayiboni, yabo. So that is when I received a gift ye prophecy. Awesome. Yes, from that day. So into eyenzakalayo, mfundisi, Yo, ukuthi kuningi engidlule ekona, but into eyenzakalayo, I izinto zobumnyama zi visible kumina, azikho hidden. Awesome. Yabona ke, kule elandelayo ngizothanda ukuthi singene kuzona ke straight, sesikhuluma nangazo ukuba uzibona kanjani and uma uzibona kwenzakalani kuwena, since manje usungumntwana kaNkuluNkulu. Uma uzibona zonke lezi zinto lezo, how do you deal with lawo ma realms lawo we kingdom of darkness? But nje ngicela ukuthi senze kanje, sisi wami. UNkulunkulu uzosiza, uzosiza. Mhlawumbe ake ngenze kanje, ngikunikeza ithuba wenze amazwi akho okugcina esingaconclude ngawo because of time, and then sizohlela upart wethu, so sizokhuluma off air. Ah. Yo, okay. I will say, ngine question to the body of Christ. Umbuzo wami uthi, kwenzakalani ebandleni likaNkuluNkulu? The reason I'm asking that it because ngibuka abantu who are working for powers of darkness or Satan, they are more loved than abantwana baNkulunkulu. So ngibuza i-discernment ebandleni likaNkulunkulu. Istory sementor yami ngize ngisichaza kangaka it because I'm realizing ukuthi lento kade yaqala ne, and it's like ayinayi ending. This man of God, this devil worshipper man of God, esangigrooma, sangazisa uNkulunkulu nje, sangikhulisa enkosini, kanti esine agenda yaso sona. Nawe, yeah. Yabo, sizama ukungirecruiter to the powers of darkness. Where was the church? How many of the children of God whom are being recruited by these people sikhona sikhuleka? Yabo, because it's obvious ukuthi this man of God, it because of what he saw in me, lento uNkulunkulu ay athi engibumba wayikhuluma in my life, yena he approached me to abort this thing. So yeah, ngicabanga ukuthi yeah, ku part 2 No. I will go deep. In deep into that. Yes. Yeah, bazalwane bami, asibonge kakhulu bafowethu. Thank you so much for joining us. We do our part 2, so discussa naye udadewethu la khona sizonilethela upart 2 esobe sesingena into deep, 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 deep wazo lezi zinto lezi ayithintayo kule avala ngayo njengamanje. If you want to come to the show, 0788 417 844, uthumele WhatsApp okanye uthumele i-voice note. Yes, and then asibonane nalaphana eSoweto, Dlamini Multi-Purpose Hall eSoweto, ngomhla ka-31 October siyobe silaphana eSoweto. UNkulunkulu makanibusise ke. Yes, ake ngithi 31 October 2026, because maybe someone might be seeing this video in 2 years to come, 3 years to come. So 31 October 2026 sizobe siseDlamini Multi-Purpose laphana eSoweto. UNkulunkulu makanibusise, anifihle, sibonane kwi-episode yethu elandelayo. Udadewethu uyabuya, sisazongena into deep, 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 deep yalento. God bless you.